nababukela emakhaya, uWendy Ngcobo lo ingane kaMaNgcobo. And today sizokhuluma about iBMG TV4, the power of success. And iyatholakala ku YouTube BMG TV4 na ku Facebook page yethu BMG TV4. Uma udinga sifike emshadweni wakho sizokwenzela ivideo yomshado wakho, siyakwazi ukwenzela. Uma ufuna sikwenzele music video, umculi siyakwazi ukwenzela. Uma ufuna sifike kwezinye izinhlelo zenu, siyakwazi ukufika. Uma unebhizinisi encane ufuna sikupromothele lona, siyakwazi ukwenzela lona. iBMG inama-models, ama-models akhona uyakwazi ukuwathola. Uma ufuna sikwenzele okunye siyakwazi ukwenzela. Siyabona intokozo nenjabulo